Sithi ukubheka igame first leg badlalisana yeah khona umfana Osman lapha yazi wal collector ngasohlangothini labo ibhola wadlula kuAlende wadlula kuMkwena wadlula ku Kekana washaya ipass eyakuAbdel lakhala ngomzuzu ka14 yabo luckily wabuya Thapelo Mrena deliver i-cross hayi cross nokusha kana cross wayihlalele lapha lenda kusalezi zakhala 21 minutes 1-1 iscore yabo second half kwabuya uMkwena 63 minutes goal donsa intambende yegoal yathi shwathi ekhoneni sathini score 2-1 game 2 after 7 minutes ubuya futhi uAbdel lakhala nethi 2-2 game yanamhlanje babuye ngaso lesa scheme angazi noma uOsman ebekhona yini angimbona cishe kungawuye yedwa ubuye nabo ngoba ubonile ukuthi bayakwazi ukucompete neSundowns lo washintsha ischeme faka uSibiya ulunga ngaphandle Shalulile ebhenchini Matthew Siini